Ilokhu siselefoni, ilokhu sifike ngo-5 sekuze kushona umuntu emnyango. Asikwazi ukwenzani ngizoyikhuluma. Ilo mfanekiso wevidiyo obonakale ujikeleza ezinkundleni zokuxhumana. Iziguli-ke bezithukuthele zithelwa ngamanzi zikhombe ngenjumbane izisebenzi zasePoli. Zithi-ke zibudedengu futhi azinendaba neziguli. Ekuseni namuhla kushone isiguli sisalinde ngaphandle ukungena ngaphakathi ukuze sizohlengwa. Ngicasulile ama-security lawa akhiphe umuntu ekhala ngosizo ngempela siwulayini ethi ufuna ukusizakala wakhona ongakhona ukusizakala bamkhiphela ngaphandle. Emva kwalokho sithemba kwesikhathi siyambona umuntu usethule. Emva kwalokho ngifike la mhlawumbe bekushawa u-6 lo muntu lo kuthiwa bese kade vele efikile lo oshonile. Okay, kade lokho ekhala odokotela bengafuna ukumnaka lokho bese baqala ngo-7 ukusebenza. Sekusuka lapho hamba ohlala phansi kwayithina futhi esisukuma siyomcheck ukuthi usaphila yini. Sathola ukuthi okay akasekho. Okay, sesithola ukuthi okay akasekho emhlabeni siyababiza. Bathatha isikhathi eside ukuthi bafike kuze kwakwehla udokotela omunye besanda ukufika ngemoto kwawumayo yosiza abangaphakathi bangaphumi. Abantu bendawo-ke bathi ukungabikho kwezisebenzi ezanele kanye nokusebenza sakhudula izinyawo kwezisebenzi zasePoli sekwaphenduka insakavukela umchilo wesidwaba. Istaff asanele, udepartment ayiqashi ngokwanele istaff. Onesi baneload eningi kakhulu. Even odokotela la uyathola ukuthi abanye ababayithinta iguli ngenxa ukuthi abanele ababekho enough. Dokotela oyedwa usebenza ama-hour amaningi lesi sibhedlela. So lesibhedlela lesi asenzi kahle ngempela, seneme ngaso. Okwesibili, amafayela ekufanele ngabe akhishwa abantu abathile la kule clinic awakhishwa ngesikhathi. Abantu abasuke beze clinic ekseni bahlala eminyango ngaphandle kuze kushona ilanga. Umnyango wezempilo KwaZulu-Natal uthi usaphenya ngalesi sigameko. Ezindabeni zethu ku Channel 163 ulethelwa iNewsroom Africa nginguNtando Mnyandu kwaMashu, KwaZulu-Natal.